Ukuthula kwenkosi akube nawe ehlobisalana nakho umyalezo. Ilizwi silithola kwincwadi kaRuth chapter 3 verse 1. Ndodakazi yami, ngingakufuneli yini umuzi uze konke kukhambele kahle. Isihloko salomyalezo sithi okufanele ukwenziwa umamezala kumalokazane wakwakhe. Ngesonto eliphelile sikhulume ngokufanele ukwenziwa umalokazana kumamezala. Kodwa namhlanje bengicela sibheke indima kamamezala kumalokazana wakwakhe since sesiphothula inyanga yabesifazane. Imizi imiswe ngabesifazane kodwa futhi imizi ibulawa abesifazane. Ngosuku lokuthethwa kobulandi seqediwe ukwaba esigcawini umakoti, ubudlelwane bukamamezala nomalokazana ila kuqala khona. Iyona nkathi yobulandi la umamezala okumele amamukele ngayo futhi amazisa indlela nomlando wendlu umalokazana aganela kuye okwenziwayo nokungenziwa, izindlu ezisondelene nezingasondelene kodwa okuphilelwana nazo. Umamezala okumele akhuthaze umalokazana ngezinto ezingenza kuhlale kunokuthula nokuba ayazi kahle indoda ayiganile kuncike kulwazi umamezala azolukhuluma kumalokazana. Uma kunokungaboni ngasolinye umamezala akumele alithathe uhlangothi oluthile kodwa kumele abasole bonke ngomsindo osuqhubukile egcikeni. Makufinyeleleke kumamezala, kungumsebenzi kamamezala ukuba angaqhathanisi okwenziwa omunye umalokazana ekhaya. Bonke mababe ligugu noma kwazeka ukuthi omunye wabo uyisijaka mfishane kwenzeni izinto. Mamezala kumele akwamukele ukuba indima yakhe iya ngokuncipha yokushaya umthetho endodaneni yakhe uma isiganiwe. Makangabi mningi kukho konke okwenzeka empilweni indodana yakhe. Uma ungumamezala ungaziphoqi empilweni yomalokazana wakwakho. Uma ekusondeza sondela, uma ekuqhelisa qhela. Umamezala unelungelo naye lokuthatha ucingo abingelele umalokazana wakwakhe ukuze buqine ubudlelwane benu. Futhi umamezala makamkhulule umalokazana azizwe indodakazi. Uma amadodakazi alapha ekhaya egqoka amabhlukwe nayo angaligqoka ekwakhe kuphela. Ahloniphe uma eza egcekeni kamamezala, afike ehloniphile ukuze nomakhelwane bangabi nento yokuleva. Ake sinake lesi sahluko ngobudlelwane bukaNaomi owabe ngumamezala kaRuth owafelwa indoda engenangane, kodwa uNaomi njengomamezala wamthande njalo umalokazana wakwakhe onguRuth. Okokuqala ngifisa sikubambe kule ncwadi yonke kaRuth ngoba sode sicaphuna amavesi athile kuyo yonke. Okokuqala umamezala namadodakazi akhe mabahloniphe isinqumo sendodana sokuba uganwa ngowesifazane othandwa indodana yalomuzi. Umamezala kumele akwazi ukuba nxa indodana iganwa isuke imcabanga yena njengomzali ukuba akajabuli ukuthi uzela indoda futhi usekulungela ukuqhuba igama lomuzi. Okwesibili sisuke senzela ukuba abazali bethu babazi ukuba amandla mhla ephela okuzinaka noma beficwa ukugula sibalandela umuntu oyokwazi ukusilekelela la singefinyelele khona, ngoba noma ngabe uma ngimthanda kangakanani kuney'ndawo engeke ngakwazi ukufinyelela kuzo uma umaye ngasakwazi ukuba azinake yena, kodwa ongiganile nguye oyongilekelela ukufinyelela lapha mina njengendodana ngehluleka khona. Kwincwadi kaRuth asizwa u-Ebimeleki ongumyeni kaNaomi bevimbela amadodana abo ukuba aganwe ngabesifazane bakwaMowabi. Yize kulotshiwe embhalweni ukuthi maningaboshelwa ejokweni linye nabangakholwayo ngokuba kuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi, kunabudlelwane boni ukukhanya nobumnyama na, unakuzwana kuni uKristu noBelial na, unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na,
basekorinte besibili chapter 6 verse 14 and 15. Noma likhona leli verse kodwa bakwazi ukuba baweqe lo mthetho bawakhulula amadodana abo ukuthi awaganwa amadodakazi esinye isizwe, abazange bawaphoqelele agane kwa-Israyeli ngoba uthando alunamngcele, lunjengomculo ukuthi noma ungawezwa amagama kodwa i-rhythm ikwenza ukwazi ukuwudansela lowo mculo. Ngakho uNkulunkulu akadalanga inhlanga, wadala abantu, wathi masenza abantu ngomfuziselo wethu, owesilisa nowesifazane wabunjwa uNkulunkulu, uGenesis 1 verse 27. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi abazali bawakhulula amadodana ukuganwa abesifazane ababathandayo. Uthembe ukuba umntanakho umkhulise ngendlela ngayo kusuka kuyo yize seganiwe. Kwazi futhi kwamukela ukuba umntanakho uzophila nalo amkhethile imihla yonke yokuphila kwakhe. Uma ungamtholanga umalokazana othandwa nguwe, yamukela lo osunaye ngoba uthandwa umntanakho. Imiconde ethandwa umntwanakho, isishwapha esithandwa ngumntanakho, yilahle elithandwa umntanakho. Ungeke uguqule, mamukele njalo umalokazana wakwakho, ungamniki izinga elithile, kumele ngabe usezingeni elithile ukuze ukwazi ukumamukela. Mamezala kunye namadodakazi akho, hloniphani isinqumo esithathwe indodana yaleli khaya ukuba izoganwa yilo wesifazane, noma ngaba kanalo ijazi lemfundo ephakeme, kodwa kubalulekile uyathandwa indodana yaleli khaya. Okwesibili, mamezala mthande umama wabazukulu bakho. Ruth chapter 4 verse 15 sizwa ukuba uRuth wamthanda umamezala wakhe. Lolu thando uRuth alithanda ngalo umamezala wakhe nguNaomi, yingoba uNaomi uliveze kuqala kuRuth. Njalo uNaomi mayezokhuluma noRuth umbiza ngendodakazi. Uthando phakathi kukaRuth noNaomi lwalijule kakhulu, luluhle futhi lungambuluzi, ngoba khona abanye kweminye imizi umakoti uthandwa ngoba esasebenza, anele ukungasebenzi kuphela ukuthi uswa kwakhe ngoba kasalethi imbondo kuleli gceke. Okwesithathu, umamezala makazi ukuba umalokazana kasoze acima indawo yakho enhlizweni yendodana yakho. Uganiwe yebo, kodwa akazeli ukuzothatha indawo yakho enhlizweni yendodana yakho. KuGenesis 24 verse 67 u-Isaka wamngenisa uRebeka etendeni likanina uSara, wamthatha uRebeka waba ngumkakhe, wamthanda, waduduzeka selokhu kwabhubhunina. Indodana oyizele noma ingaba nayo wesifazane emthandayo, kodwa loyo wesifazane akasoze athathe indawo kama enhlizweni yakhe. Umthanda ngendlela yakhe umkakhe, kodwa wena ma ngoba uvundle kuwe, wancela kuwe, unomjuluko wakho, unamazwi akho, uyohlala ekuthanda njalo undodana wakho. Ngakho musukubuka umalokazana wakwakho njengomuntu ozokukhipha enhlizweni yendodana yakho, ngoba noma ungasekho indodana yakho yolingisa u-Isaka. Lithi iBhayibheli wathatha uRebeka wamusa endlini kanina. KwakuRebeka ovula umnyango endlini kanina ashanele apheke, ngoba uyothanda ukuthi kwakho kungapheli ukuphekwa, kungapheli ukuklinwa kwendlu yakho noma ungasekho. Uma ungamfuni lo malokazana, ubani yoklina indlu yakho? Okwesine, wazi mamezala ukuba uma indodana yakho iganwa uzuza indodakazi. Ruth chapter 2 verse 2. Njalo uRuth mayekhuluma nomamezala wakhe onguNaomi, uNaomi akambiza uRuth ngomakoti, kodwa uthi indodakazi yami. Njalo kulesi sahluko uma uNaomi ekhuluma noRuth usebenzisa igama lokuthi ndodakazi, abesefaka uyami, okhomba ukuthi noma ngabe uRuth uyazizwa kwenye inkathi ukuthi ungowesinye isizwe, kodwa ngoba usengaphansi kophahla likaNaomi beno-Ebhimeleki, akazizwe indodakazi phakathi kwalo muzi. Kanjalo nawe mamezala, mzale ngenhliziyo yakho, noma engaphumanga ey'bilini zakho, kodwa mzale enhlizweni yakho lo wesifazane othandwa indodana
indodana yakho, ngoba ngaphandle kokuthi umthande ayikho into enhle oyikhuluma ngomalokazana wakwakho. Okwesihlanu, mamezala sikho isidingo sokuvikela indodana yakho kumkayo. Asikho isidingo sokuvikela indodana yakho kumkayo, ngoba izwi lenkosi lithe kwabaseKolose 3:19, madoda thandana umkenu ningabacasukeli. Uma ubona indodana yakho ihlala ihleka idlala nomkayo, behlala behamba bobabili, akuwona ugobondela, akulona uthando lokwakhiwa, kodwa indodana yakho ihlonipha ukusho kombhalo ukuthi madoda bathandeni omkenu ningabacasukeli, ukuthi wena umyeni wakho wayehlala ecasukela, ekuvikisa impama nezagila nocelemba, ekujaha kubuka omakhelwane. Kwakungelona uthando lolo, wawuhlukunyezwa, kodwa uthando lwangempela elokuthi umyeni wakho akaqhamuke ekuphathela i-stick sweet, akaqagelisa ukuthi kazi ukuphatheleni, usho konke okuthandayo, ekugcineni nje athi thara akunikezela i-stick sweet, uthokoza ujabule, ngoba owesifazane akayidingi indoda enemali, kodwa owesifazane uyayidinga indoda enothando. Yilokho mina engikwaziyo. Phela kuqinisekisiwe embhalweni ukuthi madoda thandana omkenu njengalokhu noKristu elithandile ibandla, wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise, alihlambulule ngokuligeza ngamanzi nangezwi. AbaseEfesu 5:25 and 26. Ngakho indoda inomsebenzi yokuthi uma uyoyithengela impahla zokugqoka nomngaya imgqokise. Uma indoda ikwazi ukuthi iyogunda ikhanda nyanga zonke, akube nemali yokuthi umngaya ayokwenza ikhanda, ayokwenza inzipho. Ngakho kubalulekile nje kusembhalweni. Ngakho indodana yakho mama, asikho isidingo sokumvikela uthi lo wesifazane uzela ukuzodla imali yomntanami. Ufuna adle kabani uma engayidle indodana yakho? Ngoba indodana yakho efunge phambi kwebandla naphambi komfundisi naphambi kaNkulunkulu ukuthi iyomondla, iyomnakekela. Ufuna adle kabani imali ngoba nawe udla imali yomyeni wakho? Ngalokho-ke abasebabili kodwa sebenyamanye. Ngakho-ke lokho akuhlanisile uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu. Matthew 19:6 kusho uJesu, ungabi isisusa sokufa komuzi wendodana yakho. Okwesithupha engifisa ukubambe emamezala, ungabi isisusa sokufa komuzi wendodana yakho, ngoba ngokwenze njalo usuxabene noNkulunkulu, usuletha isiqalekiso esiyohlala silukhondolo. Akube umamezalo, akube umalokazana oyibulalela umuzi wakhe, njengoba sizwa kuGenesis 26:35 ukuthi u-Esawu wakhula waze waba neminyaka engu-40, wayeseganwa nguJudith indodakazi kaBheri umHithi noBhasematha indodakazi ka-Eloni umHithi. Labo malokazana baletha olukhulu usizi emphefumulweni ka-Isaka noRebheka. Akube omalokazana ngendlela abayiphethe ngayo, abayixoshayo emzini wakho, kunokuba kube nguwena mamezala oxosha umalokazana egcekeni lakho. Ungayidlali indima yokuba usathane emzini wendodana yakho, kodwa yiba ugogo enganeni zakho, yiba umama kumalokazana wakwakho njengoba umama endodaneni yakho. Mphathe kahle umalokazana wakwakho, ngoba ngelinye ilanga amadodakazi akho ohluleka ukukunaka, kodwa umalokazana wakwakho nguye oyokunaka. Ngikubonile lokhu nakwethu ukuthi ukhulu wami wayegezwa uma, kungasho ukuthi ukhulu wami akanawo amadodakazi, ayekhona, kodwa uma engambona ephipha umamezala wakhe ngenxa yothanda babenalo bobabili. Kanjalo nawe mamezala ungayifundisa ukumthanda umalokazana wakwakho, ngoba kofika isikhathi la amadodakazi akho ohluleka ukunaka, kodwa unakwe yilo othengwe ngeinkomo wezemzini wakho. Number 7, mamezala lingakubangi ukukholwa nomalokazana wakwakho. uRuth wayevela kaMowabi, babekhonza isithixo esibizwa ngoKhemoshi. Incwadi kaNumeri 21:29 noJeremiya 48. Ngakho abazange kuleli khaya ukuthi ngoba uvela kwinkolo engaziwa kuleli khaya abambukelanga phansi uRuth,
kodwa kunalokhu uNaomi wafundisa uRuth indlela yokukhonza uNkulunkulu ophilayo, ukuthi uNkulunkulu ophilayo ukhonzwa kanjani. Asizwa kuyo yonke incwadi kaRuth uNaomi egxeka imvelaphi kaRuth, asizwa egxeka ukukholwa uRuth asuka nakho ezweni lakubo, kodwa kunalokho uNaomi wakholwa, wakuphila ukukholwa kwaze kwaba kuRuth enhlizweni yakhe. Ruth chapter 1 verse 16, wezwakala uRuth esethi uNkulunkulu wakho akabe uNkulunkulu wami, abantu bakho babe ngabantu bami. Ngoba indlela athola ukunaka, ukufunda ukuthi lo nkulunkulu ophila insindiso iphilwa kanjani, uRuth wayifunda insindiso kumamezala wakhe, hayi ngomlomo kodwa nangezenzo. Wazizwe indodakazi, wazizwe thandwa, wakuphila ukukholwa. Ngoba baningi omamezala abakhulumayo ukukholwa kodwa bangakuphila ukukholwa. Phela izwi lenkosi lithi akusikho konke okuphuma emlonyeni okungcolisa umuntu, kepha akusikho konke okungena emlonyeni womuntu okumngcolisayo umuntu, kepha okuphuma emlonyeni okumngcolisayo umuntu. Matthew 15 verse 11. Ivangeli lakho alingancike entweni edliwa umuntu, kodwa ivangeli lakho alincike ekuthenini engikhipha ngaphakathi kuyamphilisa yini ongizwayo ngikhuluma. Ngakho kubalulekile ukuthi ningakubanga ukukholwa. Ungathi mntanami ungaganwa umuntu okhonza ebandleni elithile. Wazi ngani ukuthi abalelo ukuthi njoba wena ukhonza kuleli bandla okhonza kulo nina niyezulwini ngempela noma wena niyezulu? Ngoba iBhayibheli lithe akusibona bonke abathi inkosi inkosi abawubona umbuso wezulu. Abanye bosala kuhle kweyinkambe esifeni sethiye. Ngabe ingcenye yokwahlulela imalokazana wakho ngelevel yokukholwa kwakhe nokuqonda kwakhe ukukholwa. Number 8, mamezala, umuntu olila kanye nawe ufelwe indodana malokazana wakwakho. Verse 9 no verse 14 ka chapter 1 kuRuth badazuluka, baphinde bakhala. U-Opha wamanga uninazala, kepha uRuth wanamathela kuye. Umuntu oyokhala kanye nawe isilile esifuze sakho, noma uyobukhala ngoba kuyindodana ekulahlekele, omunye uyobekhala ngoba kungumyeni omlahlekele, nobabili niyokhala isimilo esifuzene ngoba nilahlekelwe yikho. Bothi bonke bexola, kodwa ngenxa yebond yothando phakathi kwenu nalo lahlekele iyobijule kakhulu. Umuntu yokwazi ukukududuza sewulahlekelwe indodana yakho, noyokwazi ukubona kanti akuyimi ngedwa othanda lo mntanami, nangowesifazane umthanda umntanami ngendlela engimthanda ngayo. Malokazana wakwakho mthande mamezala, malokazana wakwakho. Number 9, mamezala mhloniphe futhi khuluma kahle ngomalokazana wakwakho. Chapter 2 verse 11, uBoaz uthi kuRuth, ngizwile ngakho konke okwenzele unyokozala emva kokufa komyeni wakho. Uze washiya uyihlo nonyoko nezwe wazalelwa kulo, weza kubantu ongakazi uhlale nabo ngaphambilini. Ruth chapter 2 verse 11. Khuluma kahle ngomalokazana wakwakho, ngoba izwi lenkosi lithe ngakho-ke indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye. Genesis 2 verse 24. Ngakho kubalulekile ukuthi njengomamezala khulume kahle ngomalokazana wakwakho, ngoba ekugcineni abantu bayayizwa into oyikhuluma ngomalokazana wakwakho, noma bengemtshele kodwa bayohlala bekubona ukuthi umamezala ononya, umamezala ongakwazi ukubonga ukuthi uNkulunkulu nakwakho ukulethele into ehalelwa yibo bonke abesifazane abazela amadodana. Ngoba abanye besifazane bazela amadodana nje kodwa acwilile ekutshwala, acwilile idakamizweni, ay-useless. Kodwa ma unendodana e-responsible efuna ukuganwa, wena ubhizi uchilizana nale ntombazane ethatha i-risk, yashiya ikube elifudumele, yazofuna uzohlala emzini wakho, izigugele khona, ifele khona, wena ubhizi uyayichiliza. Uyisiwula sikamamezala ma uzochiliza umuntu othatha i-risk wazohlala emzini wakho. Mthande umalokazana wakwakho, noma engazele mthande umalokazana wakwakho njengoba uNaomi enza kuRuth. Okugcina, mamezala beka phambili idingo zomalokazana wakwakho. Sizwa lapha uNaomi ekhuluma kulokhuzana
indodana kuRuth ethi, ndodakazi yami, mangingakufuneli yini umuzi ukuze uhlale unethezeke, yingoba wayeseshonile umyeni. Usethi-ke mntanami, ngiyakukhulula manje, cinga oyoba umduduzi wakho. Akube njalo-ke mamezala, uNkulunkulu akabusisokuzwile. Amen.